uzobe usukhala la udlala iy'ngoma ey'dabukisayo kwi-background. Sapheka laze lashona. Uzoze uphekela ishone nje, ubatshelelwane abantu, uphekela bani, dekhoyane, uthungiselane. Lamabhodi akhandwayo, nihlanganaphi namabhodi? Uzoze uphekela ishone nje akubukanise nabantu lutho ukufika umuntu wasemcozoma, ubatshelelane abantu. Ngoba lolu daba lishayelwa phansi. Abathile kumele bazi. Abomndeni futhi. Wena watshela oShomi, watshela abasemsebenzini ukuthi bayeza. Hayi nisazovloga nina ngoJanuwari ngoba kuthiwa nje futhi i-weekend yokugcina lo. Mayingafika kule weekend dudu mntama. Leyo dekho iyoziphindela emuva kuSisinonto. Tshela. Dlane naloko kudla. Wothuma nje ikhathi. Alikhulunywa lolu daba kodwa ngoba ke phela sise 2025 sekubhalwa amabhodi. Hayi kulungile. Niyathungisa. Hayi nisazopheka lishone bakwethu. Hayi nisazoshow story time no part 1 la. Kusazoshuba nje impela. Kusazoshuba nje kakhulu. Akunqatshiwe phela, akunqatshiwe. Ukuthi phela ibhadi liyazi ukubo walo. Nawe uyazazi ukuthi ubuye ube namashwa namashobolo. Uphekelani wena? Kungakasho ukuthi baba lapha ezinaswesibani. Uthembeni. Ubikela abantu nje ubuzazi wena ukuthi inhlanhla ayithandathandi ngakwakho yini? Ngisho ngathi imali umbolekile ngoba phela nababoleka. Ngisho ngathi ubumbolekile impela. Lo 80k engabe imalini. Uzobaleka nawe nje. Ngoba niyabika. Ngitshela abantu ukuthi hayi kuthiwe bathe incwadi yeza, bathe bayeza. Vele wafika abafana lapho. Anbazi.